Mina bakamsimuthi ovele ngesiluba phathola mangisi namaqatas. Ngiyabingelela ntambama igama lami nginguNhlakanipho nguFortune okanqumalo. Welcome to Uhambo Lusaqhubeka TV. And this is Free Talk with uNhlakanipho okanqumalo. Uyazi ke uma usisibona sesigijima kanje ila khona sikulethela ke izinto noma ke indaba ke ezimnandi sikulethela futhi nabantu asebedlala irole ebalekile ikakhulukazi ke kwi community noma ke kwi society esiphila ngaphansi kwayo noma esiphila kuyona. Uzokhumbula ke ukuthi masikhuluma nge-Free Talk sibheka ke izinto ezifana nepolitiki, sibuka izinto ezifana namabhizinisi, sibuka ke izindaba esuke igijima ishesha nendaba esibiza ke nge-current affairs, and also izinto ezithinta ke i-education. Singakhohlwa ke umunqa wezobuciko namasiko kwi-arts and culture, njengoba siyazi ukuthi ke uma uwumuntu kumele ube khona into owafika nayo ke uyifumbethe. Khumbula ke ukuthi ke uma ukuthi ke uyafisa ukusilandela inkundleni zokuxhumana, sikhona ku YouTube Uhambo Lusaqhubeka TV, kanti sikhona futhi ke nalapha ke ku Instagram Uhambo Lusaqhubeka TV, sikhona futhi ke na ku Facebook Uhambo Lusaqhubeka TV. Ungakwazi ukuthi usibhalele makuthi ukelekele ufana nathi lapha ke kwikhele lonyazi okuyi email address at uhambolusaqhubekamedia@gmail.com. Mawuthi ufuna ukusinikeza WhatsApp ungakhohlwa ukusibhalela 0782628241. Kanti ke namhlanje ithi ngabankulu ingabisazekeke singena ke kwinyanga yomama ke namhlanje honored noma sonashekile namuke lapha ngasekhaya ukuthi sithathe udokotela azongena la endlini ke zohambo lusaqhubeka TV. Dokotela asikubingelele kuhambo lusaqhubeka TV. Ngiyabingelela Zwide Kalanga. Ngiyabingelela kakhulu, ngiyabonga ukuthola ithuba. Sengicishe ngathi dokotela kukhona enye i-video trend ikhuluma ngomunye ubaba uthi sitshele ukuthi ubaba usibani bani akala lo baba lo usibani yimi kwathi nqe. Mhlawumbe ke umbuke lapha ngasekhaya udokotela ke ukhaba umamdlalose wakwanene. So namhlanje ke sinaye la kwi Free Talk ngoba sazi ke ukuthi ke umama osehambe kakhulu ke empilweni, kodwa ke angeke ngize ngimkhulumele uzokwazi ukuthi kube uyena. Dokotela naba babukeli bohambo lusaqhubeka TV, mhlawumbe ke uma ngosinikeza ithuba ithini imvelaphi yakho? Udokotela ubani? Udokotela osodokotela namhlanje, kodwa uyingane encane ezaliwe nayo yakhula. Njengoba isiqinisa umama, ngizalelwe eMondlo eBaqulusini in KZN khona la eSouth Africa. Ngakhuliswa khona, ngafunda eKhethelihle LP School eMondlo. Ngadlula ngayifisa kuhle, ngadlula ngaya eNdlangamandla, kwakukhona isikole kwakuthiwa iNdlangamandla sakhona namanje. Because ngagcina sengifundisa kuso, ingakho sibalulekile leso sikole. Ngaqeda lapho ngase ngiyocomplete ke umatric kwami eKhethelo High School eMondlo. Ngasuka ke ngaseke sengiqhubeka ke ne-tertiary ke education yami ke engithathe ke yaze ngibeka la ngoba ngaqala kwami ngaya ka teaching college, it was a College of Education eNdumiso eMaritzburg. Ngafunda 3 years wami kanti ngase ngeke ngaqeda kuna 17 years esikolweni. So mangiqeda kwafanele ukuthi ngivele ngiye e-tertiary. Asho ukuthi kusane ID yami kusane uxakaxaka ngisemncane, kanti ke ekhaya ubaba omkhulu wami ayo principal, usisi wami uthisha, kokothisha ndithisha. So kwasethiwa hamba bamba ukusaphipitha. Yes, ngahamba ngayophipitha ke eNdlangamandla. Ngangizophipitha unyaka owodwa 1991 because I completed in 1990. 1991 hawungeza sokumnandi kuba umisi omncane, ngizwa umisi omncane. Phela remember standard 8. Sakwaso standard 8 ku form 3 ngaleso sikhathi. Ngangifunda khona. Standard 6, 7, 8 ngafunda khona. Then sekuthi 9, 10 sengiyekhethelwa. After 2 years sengizoba uthisha. Uyacabanga ukuthi excitement nespark esilapho ukuthi asifundiswa ilengane. Ufica nothisha bekade bekufundisa bonke babengifundisa kade bengishaya kodwa futhi ke ngenhlahla ngangihlakaniphile. So ke ngafundisa unyaka owodwa, owesibili ngaqhubeka ngezwe ngathi sengubumnandi
kanti ngizoba ne-interest in politics. Okay. Ngimncane nje kanjalo ngangithanda ukufunda kanye kanti nobaba wami wayethanda ukubhala. Abhale kakhulu afake emabhokisini, kwakusana amabhokisi omshado. So ngitshontsha lapho ngithi ubaba ubebhala ukuthini mhlambe noma ngizobuye ngithi dweba kancane ukuthi ngizaleka kanjani sokuthola mhlambe endleleni ukuthi who was my father ubaba umdlalo so Abion. So ke ngifuna uqeda kule tertiary ke ukuthi ke bese mangise ngifundisa u-second year sekufanele ukuthi ngiye e-tertiary kanti sengizomitha omunye uthisha owaye very political kwakuthiwa uMagandris Tishul Kheli. So avela ngifake kulento yepolitiki nje kanti ikimi hayi si-apply le-Western Cape athi sihamba manje i-ANC yaphuma ngo-1994 ngo-1990 angithi sikhululiwe. Yes ngikhumbula. Siya approach manje ukuthi cishe lapho ngabo towards 1994 kwase kuzoba nokhetho. Athi iphumile i-ANC manje yabo mayiphumi isizo accepteka because dala kwakufanele kube ukuthi nje siyinkatha. Yes. So sonke ke ngiyangimangala umuntu othi ukhulele baqulusi ngoba bese mina ngazalwa ngi-ANC. There's no such. Sonke noma wawunabo u-ANC wakufihla because wawubizwa ngepheku la ikhuni. Okay. Yes, in such a way that mina yenye subject engangifundisa kwakuubuntu buthu. Alright le incwadi encane. Encane ifundisa ngomntwana okaphinda ngene ukuthi ushengo wethu ushenge yabona. So sifundisa base singale emva kwama class noMagandris athi ayikho lento yabona. So kwasho ukuthi ipolitiki iyangena kakhulu in such a way that nasekhaya sengithanda ukuphala ama barret la ne-ANC yabona. Ayusiswa mengayizwileke kodwa we managed to apply e-Western Cape. Sathatha wangitshela ukuthi no asambe sofunda sokwenza law because i-ANC izodinga abameli mayiphuma. He was very much connected ke nama comrades ayimadala ama veterans. Nangempela sa apply ke hayi sathathwa sizofunda ngebasari. Guess what? 1994 sekufanele sihambe kwakusana ama line nama bus. Sekufanele izongithatha ngibhakishile yonke into. Into engayiphoxeka sekuza ubhuti wami osegoli sebekhulumile kanjalo akekho umuntu ozoba i-ANC la ekhaya seyinkathi uyofundelani uyofundela kuba i-ANC yashintsha kanjalo kwi-career yami bangidiverta to teaching kwasho ukuthi bonke even usister wami engimlamayo use-college wenza i-teaching so I had ukuthi ke ngivele ngeka teaching kanti nayo ke ngizoyithanda. So ke mase ngifike ka teaching ke ngafunda ngagogoda ngagraduate ngabuya ke ngazoba uthisha ke mase ngiba uthisha nakhona kuyasisha into ukuthi wena uyi-politician kahle. So ngahlala ke almost 17 years ngifundisa nje ngiqala kaCeze siya ngempumelelo ngayekhethelo yabona igole bengifunda kuzobe zingithanda ngagcina sengisegelekedle ke ehlobani. Alright. Yes ngafundisa nakhona kwakuhle kodwa yathi into wena udalela ukuba seklasini udalela ukuba semphakathini. So yeah ke ngaqala ke ngaphuma ke okuningi ke ngibese ngikwenza after i-teaching sengi-upgrade sengifunda ngithola honors degree ngize ngifike kuthola labo doctorate ngikuthole kwi-journey yami sengiphumile ke manje ka-teaching sengisebantwini. Ngoba ngifuna ukuya lapho kahle dokotela ekuthenini ke njengoba uyichaza ukuthi lento into yasekhaya lento yokuba mhlawumbe ukuthi unalento ukuthi kwenzakala why njengoba usho ubaba ngicabanga ukuthi wayithole i-sport noma i-hobby yokuthi whatever akucabangayo akwazi ukuthi akubhale phansi noma izinto mhlawumbe ngendlela abuka ngazo i-society abhale phansi kanti wenganakile ukuthi utransfer that information kuwena noma ke oyithatha kungavunyelwene information. So sengivisa ukucheck dokotela abantu abaningi uma kuzokhulunywa ngoKhabo Mdlalose enene njengoba usho ukuthi uqale waba uthisha isikhathi eside kunabantu abazi uthisha thina njengama almost 2000s sigcine masiqala sikwazi sesikuthola usuvelile sogama Nxele ikakhulukazi ebuholini. Ngiyazi ukuthi awuvelanga ngoba umholi nje wezepolitiki but ngifuna ukubheka ekuthenini ke ebuholini
ungena nini uyisibandakanya kanjani manje ke ukuthi hayibo njengamanje sengiba umholi ogcina mhlambe esengena kwezombusazwe yabo into kanjalo but ngifuna ukubheka nje ukuthi njengomuntu wesifazane futhi njengoba uthi ukhulela eMondla eMondla kusiyona ke indawo mhlambe ebukhazikhazi indawo nje eyilokishi namakhaya yabo into kanjalo so wena ungena kanjani manje umuntu wesifazane futhi yeah ungena kanjani ke manje ebuholini ebuholini mhlambe ithi ngisho ibackground yokuzalekayo mina ngilasborn kubantu abawu7 okay in fact asiba u10 sesiba u6 so uma ngilasborn ubaba wami angithi mina ngumzukulu wenkosi uNhlaka Mdlalosi yingakho nisibiza ngama princess yes ubaba wami ke uzalwa indodana yenkosi uNtuzwa owaba inkosi naye shuthi umkhulu wami uNhlaka wayenamadodana kodwa khona evelele ewu4 okwakufike kube usekethwayo manithi sekethwayo kithi ukhokho wethu wayezalwa umkhulu wayeyinkosi bese kuba khona uhlahla indlela khona umkhosi bakahlahla indlela kube khona ke uNtuzwa lo mkhosi obulaye shoba eFryhead then bese bakhona ukuthiwa umgulugulu ngistika ke kuNtuzwa ke uyena la ngiphuma khona ke uNtuzwa lamana nosekethwayo uNtuzwa ke yena usuke wavelela ngokuthi ube seba nendodakazi ogcine esesiyazi ukuthi uQueen Slomo how yes uQueen Slomo indodakazi yazalwa ukhokho wami uNtuzwa uQueen Slomo wayesegana uDinuzulu wakaZulu yes umamonga woSuthu bakuthiwa batholana ehlobane khona la ehlobane uDinuzulu wayekhathela ngaze ibheke umlando omude nje sitshelwa wona kodwa wasethola lentokazi eyinhla kaMdlalo uQueen Slomo engathi ke masitshelwa ngokomlando wayegana amakhosikazi kaDinuzulu ayo52 but he managed ukuthi akhombe ugogwami uSlomo ukuthi ozongizalela isilo nangempela ugogo uSlomo wasezala isilo uSolomon kashana kamenzi yes uSilo uSolomon ugogo uSlomo ezala uSilo uSolomon wabazala baba bathathu kwaba uSolomoni kwaba uPrincess Magogo umama kaMntwana kaPhindangeni kwase kuba uPrince Mshiyeni so ke ubaba wami usezo kusho ukuthi ubaba kaBaba wami nomkhulu kaMntwana kaPhindangeni bayalamana okay uyambona ukuthi ubaba msesedonsa phe manje ibupolitiki because umntwana kaPhindangeni nang esengena kwipolitiki kanti ubuleadership sizalwe nabo ngoba sinobukhosi sizalisilo that is why ke till namhlanje uKing Misuzulu bonke no Prince Makade kithi bathi gogo because thina sizale uQueen Slomo ibuilding ebengisebenza kuyo eZululand District Municipality ibizwa ngeQueen Slomo because umntwana uPrincess Magogo uzalwa uyi so uyayibona ukuthi leadership ivelaphi ubaba uyabhala ke lezi zinto eboxini but ipolitiki yabo ngoba ngisho ngithi mina inkatha kimi isekhaya ngingaba iANC ngibe iMK but iIFP isekhaya igijima emthanjeni wakho igijima emthanjeni njengoba nomntana kaPhindangeni wathi mina kahle ngiyiANC kodwa ukuthi sibese didisana lapho ikanjalo nathi ekhaya sikhule sikanjalo kodwa kwasho ukuthi lobu buphekula obabukhona bokuthi ngifunde more ngabo Oliver Tambo yabona omgorogoro conference lezo zinto lezingenza ukuthi ngibe neinterest edlula eyobu IFP then ubu leadership bungene lapho ukuthi mase ngihleli nabani such a way that at high school kwa grade 12 standard 10 I was the leading student with history because base kwasemakwenziwa ama winter classes mina ngibuye ngifundise ama students engifunda nawo ihistory ngoba ngase ngiunderstand kangcono kusho lento ikumina egazini nami angazi kanjani but yayingenza ukuthi ngithande nje Hitler yabona o Third World War yabo all those things in such a way that Zwide ngithe mangise London it was 2019 angisazi I went straight to iboard elibhalwe bonke amaqhawe alwa ku World War 3 World War 2 yes bonke labo mama babekhona ngifuna ukubuza ukuthi
yabo ngangena seBuckingham's Palace ngiyobuza ukuthi ngifuna ningixoxele because ikhona le interest yami yokwazi ngeleadership nalabo bangena ku World War II ukuthi kwazokwaliwa kwasekuliwa kanjani so ukuyigoqa ileadership ingidonse lapho manginabantu mina ngixoxela abantu istory ukuthi hayi la khamba kanje so in such a way that ke ukungena kwami ipolitiki mina ibhodlela masilibuka kanje mina sengiyali interpret ukuthi why libhalwe ured yabo sengilithatha political wena usabuka ibhodlela elibhalwe ngored omuhle mina sengi-interpreta lo red ukuthi usuchaza igazi ngelanga kuyoliwa ngiyabekisa iyayibona leyo so ngicabanga ukuthi ke ubu leadership bami buqale lapho ukulida abantu nje ethe face value selapha ngikudonsa kodwa kubaba wami ubaba Abiyoni ngoba ngizalo Abiyoni kazinyo kantuza kanhlaka. All right, yes njengozwa ke nami ngonhlakanipho kasagila somthakathi kansimba kamashelela kamlotho mdala insela bawuli uyabona ke ukuthi ke sivela mhlambe just to tap in because I know ukuthi nje ukuhlangana kwethu akusikhona ukuthi mhlambe sithi tap more into your political career but mhlambe just ukuthi nje sinidlule ngaphambi kokuthi siyophuza amanzi mhlambe ke ukusikhumbuza nje ukuthi ipolitics usuka phi nalo mhlambe uma ukuthi awumind mhlambe usitshele mhlambe ukuthi uqale walida nala because iqiniso lithi nje ubusho nje ukuthi vele ebukhosini bakwantuzo mhlambe nje ukubheka nalokho mhlambe ungathi sihala mazi ukuze abantu bezokhumbula ukuthi masikhuluma kodokotela uCarbonen konje simazelapha kushukuthi kwi leadership manje in terms of politics nakhya sengiwuthisha yes mangifika kunama unions khona inathu khona isathu ngivele ngibe inathu ngibuka ama values enathu nawe isathu bese ngithanda inathu okay not that isathu iyabheda but kube ukuthi nala ngikhona imajority inobunathu njoba ngisho ngithi ubuleader ke bukimi ngathi 1 ngase ngiba branch ban something branch organize something like that by then bese ngihambe ngithole sengisebenza nama leaders aphezulu abukhona mama okuthiwa mama PP Qubu wayephethe iregion nama branch onathu yakhula inathu sayidayisa inathu so nge-influence that I had yayenza ukuthi ithengeke inathu even esikolweni mase ngikhona kunothisha ngangivele ngibe kwakuthiwa iSBR site steward site representative yes SBR yes ngokwenathu kwabo SBR kodwa ngokwasathu waba site steward so uthola ukuthi abanye ngibasize ngempela bangaxoshwa uyabona kuhambe ngithi mase ngimuvela kwesinye isikole sengithola imajority siyisathu njoba ngishilo ngathi nesathu hayi ukuthi kuyabheda but ubuka ukuthi am I going to win yini ngene ngibe usathu nakhona bese kusho ukuthi mase ngusathu nayi ANC iyasi la kasathu ke phela uma uyisathu na kanjani ke uba politically aligned nabokhosathu uyabona ikhona lenhlangano you understand bese ngiyibamba ukuthi vele mina at heart ngiyi-ANC so ke hayi nosathu vele ngoba bekubuya kugeje phela ngapha kwanathu kubuye kube nomthetho wakhona nakhona hayi ke mase ngilapho bese ngivele ngibe member ye-ANC ngiqede lapho kuyigoqa nje ngiqale ngibe electwe as u-secretary we-branch eward 9 ke manje senginomuzi ke eFryhead remember ngibe ingane emondlo ngaqeda ngakhula ngase ngiyasebenza ke ngathenga umwashada ngashada nephoyisa la kaNene ngiwumamdlalose that is why ngithi lesa mdlalose singiphathela into eziningi kodwa ngiyasihlonipha esakanene ngoba sangenza umuntu so ke uma sengibe u-branch secretary from there bese ngiba u-regional executive member REC member ye ruling party iANC remember ke Zwide ukuthi hayi iANC phela isikhondla khondla
So ke ngeke ngize besho njalo kodwa ke yebo by then lapho ngasekhaya yes uhambo saqhubeka so ngifisa ukuyithola I'm not selling it ngishi reality by then okay ngoba iphela bekuyi ruling party so ekhona lamaqembu amanye right but manje ipower mawuphethe ipower ubacindezelayo so ke kunzima ukuthi ungene kuma senior structures kwi ruling party ngangena ke kanjalo ke ngaba imember ye executive and then ke from there ke sahamba ke yasishintsha futhi ANC yasiba iANC yanamhlanje ubukele lapho ngasekhaya asambe thina siyophuza amanzi emva kwalokho sobe sesiqhubeka nodokotela ngiyazi abantu abaningi bayayifuna le kodwa sizokwazi ukuthi ke sithi ukuthi ke siphinde futhi siqhubeke nayo siphuze namanzi ukhumbula ukuthi ke uhambo lusaqhubeka TV. Let's move together towards a better direction. Mbukeli uhambo saqhubeka TV, welcome back. This is Free Talk with uNhlakanipho Nxumalo. Uhlelo lelo esikwazi ukuthola ke ithubelanele lokuthi sikwazi ukuthi sixoxe ngezinto ezithinta umphakathi, ezithinta amasiko, ezithinta ezemfundo kanjalo ke nezebusiness. Bese sekulethela futhi ke nezindaba ke ezishisayo phecelezi current affairs noma ke sithi siyiletha nenkehle yazo. Uma ukuthi ke uyaqala ke ukusibona namhlanje ungalenzi iphutha, make sure that you do subscribe on our YouTube channel uhambo losaqhubeka TV. Kanjalo ke futhi usilandele futhi lapha ke ku Facebook uhambo losaqhubeka TV, usilandele ke futhi ke na ku Instagram uhambo losaqhubeka TV. Ungasibhalela futhi ke mawukuthi ke ukhona mhlambe officer mhlambe ukuthi ke usululeke kukona noma mhlambe amanye amaphuzu ofisa ukuthi sisebenze ngawo noma mhlambe ke abantu ofisa ukuthi sikulandele bona noma umuntu nodaba oluphuthumayo ungakwazi ukuthi ke usibhalele uhambo lusaqhubeka media@gmail.com noma ke uphinde futhi ke usibhalele ku WhatsApp noma ushare ku 078 262 bese sikwazi ukuthi ke sikunikeze yonke iattention. Namhlanje ke we are blessed kanjalo nawe mbukeli lapho ngasekhaya sinodokotela isizukulwana sikanhlaka. Dokotela sivale kabi abantu abaningi bese besafuna ukuchecka nje uhambo lwakho kodwa ke nginento ethi mhlambe ke sizophinda mhlambe ke sikulande ke sizokhuluma ngodokotela nepolitiki ngqo nezinduku ezakushaya kwipolitiki nakho konke nawo abashaya kwipolitiki ngoba phela iqiniso lithi uma umoli kwipolitiki khona izikushayayo khona futhi nawe ubashaya. Yes, mhlambe ke ukusinikeza mhlambe siyivala nje lengxengene yezepolitiki kungenzeka ukuthi ipolitiki licontributile kakhulu ekuthenini ke ube umuntu ocabanga ngendlela ehlukile kunowesifazane nje ungafuni ukuyibandakanya nezombusazwe kakhulu Zwide ngoba from there kubese kuba nesimo se NFP. Okay. Then kwase kuba nesimo la umholi we NFP wesifazane. Okay. Umama uZanele Magwaza, may her soul rest in peace. Then she approached me kwaba nerawrawo yabakhona nje ke ipolitiki yami ke ekangikuyo ye-ANC. Then she recruited me ukuthi ucela ukuthi ngoba kasekho right ucela ukuthi ngizombambela iqembu ngizoba upresident. Okay. Sahlala ke naye ke Onomo Hotel many times silandwa induna ngangilandwa induna uMhlongo osomdidiyeli wamaZulu wamabutho. Yes. So ke it took me a long time to decide because ngangiklingile kwipolitiki yami kodwa noma nami siyashayana phela nami ngiyashaywa nabo nami ngiyabhikisha ngapha kodwa it happened ukuthi ngabuka ukuthi umuntu wesifazane iqembu lomuntu wesifazane I need to support her nje kwase kahlehle kwaseduze ukuthi uNkulunkulu ambize but mina ngakuthatha spiritual ngoba ngiumuntu obuya bethu spiritual ngiyakholwa ke uNkulunkulu kakhulu. So into zami i-discernment yami ngiyisusela kuNkulunkulu ngiyambuza ukuthi uNkulunkulu is it right. Mina ke kwa ANC yangixoshwanga ngizobantu bethi hayi waxoshwa cha ngaphuma nje
sengiceliwe uyu president ukuthi ngicela uzongibambela ngifisa liphathe umuntu wesifazane empeleni ke sahlala ke impela namadoda nje NFP I took over ke 5 months after ke kwasho ukuthi ke useyasishiya emhlabeni mayiseshile ke kwasho ukuthi ke ilona yami isijeni yami sengibizelwa entweni enkulu umphakathi kunepolitiki I remember ukuthi I became kwaba khona ama elections ngaba ikhansela ebaqulusini ngaba kwi exco ngathatha inqumo but yakhona into ethi it's not enough dlula ke engisho ukuthi ipolitics idlala indima enkulu ngithe ngiselapho kwasho ukuthi bayangidinga futhi eZululand District Municipality ukuthi ngizoba udirector ka community services. Okay. Then I saw the advertisement kwasho ukuthi nabo bayangigqugquzela but if we can get such a kind of a leader usuku corporate world ke manje ungasekho kwi politics sibona ngathi inyawo zakho ingasabalala kakhulu ngoba ngeke kwipolitika ngithi kufuna usizo abantu bakho bepolitiki kanti umusu like njengoba ngangu director head of department ya community services sengiservice community not my political members yes nama I saw it correct ukuthi hey uNkulunkulu kusho ukuthi ufuna ukuthi ngebantwini. Remember I had already started an NGO. I resigned in 2012. Okay. Sengibizwa ukuthi angebantwini. I started an NGO eyayibizwa ngeabaqulusi wellness center because to me ngiyathanda ukuphakamisa la ngikhona la ngivela khona abaqulusi masipala wami that is why ngizwa ngithi ngithanda umdlalo se ngoba ngizalwa khona unene bangithathile nabo basebethatha lembali kodwa ngithanda zombili leyibongo kodwa angishiyi ioriginality yami nabaqulusi ke kanjalo I started an NGO ngenze research ngathola ukuthi ayifanele ngenze wellness center edila ngama social ills. Okay. And then ngiba kwi politics nje ngiphethe kokubili. I remember 2021 kwakune lockdown mina I could take my car ngiqalela eFryhead ngitry ngiphume ngithi Dumbe ngithi Nongoma ngithi Phongolo ngithi Phongolo ngithi Nongoma ngithi uLundi ngibuye eFryhead ngihambisa ama food parcels. Fortunate uNkulunkulu esiphe umuso uthola ukuthi kuba khona umuntu nayimoto yami edani sifaka ama food parcels sihambe sinika abantu asifuni sasingakufuni ngokwepolitics sifuna abantu basizakala. That was my calling. So kuya kwami ke manje eZululand sengiyaphike sengiyebantwini ngiyosebenza as community services a head of department. Ngala sengivele senginetworkile namazwe ngaphandle through NGO. I remember the first country to support me and my colleagues because ngangingangedwa it was Australia. They funded us safanda umama basebaquluseni. Wow. Sababiza sine board nje mophuma la khona ingadi wakuthiwa ingadi besebaqulusi wellness center sponsored by Australia. Because sasinaleyo nto ukuthi whatever we get overseas let us come back and plant at home. Nayi America nayisingixhasa nayisisondela sizothi ayinenzani lapho phela ngithi siyashutha siyaposta imisebenzi emihle. But inenza basinabo basupporta futhi ioffice ka Obama. I remember I went there ngavisita khona eAmerica ngangiyobona nangeingadi ngifundisa that's where ngafunda khona agriculture eOklahoma State University ngabuya necertificate khona. Wow. So ngaba iambassador ye women in agriculture eOklahoma khona idolobhanyana uthiwa Stillwater. So I went there ngaxhumana ngaxhunyaniswa no Dr. Still namanje sakhona leyo organization kuyahlangana kufanele ngilid delegation from South Africa to any place any state esise US kuyohlangana kukhulunywa ngewomen in agriculture women in business. So ukwaziwa iUSA ngirepresent iSouth Africa hayi nakho sengiye China neChina isithi nathi samfuna lo in fact ngihambe kanti nakusengiye London yabona nalo sethi hayi woza ngapha ngibe kanjalo ngiqale kanjalo kuba sebantwini nokuba semphakathini ngigcine sengi-international. Nina bakandlovu noma nina bendlovu enebatha. Nina bendlovu enebatha hayi impela ke hayi ziyakhala
asho njalo amabhinqa hey yabona kuningi esikutholayo namhlanje and futhi ke abantu abaningi ba understand nje manje because yabona abanye abantu dokotela uma ukude abanye baze besabe noku-approacha uyabona omunye umuntu uyathuka nje uma umnikeza ukuthi awu intombazanyana nje yalapha emondlo uyabonke kanjalo so omunye umuntu uthi hawu mina ngahlangana naye igoli or else ngambona mhlawumbe ephesheya noma ngakubone ku Facebook nje ethi lo mama mhlawumbe umama wakude kanti owakhona khona la kwela kaMthaniya uyabonke kanjalo so imnandi ke lento yobuholi bakho because iqiniso lithi wherever you go you leave ama footprints njengomnenke isnails la sambe khona yabona siyabonakala awuxoma xuma njengexoxa but ke ngifuna ukuchecka kune Pan African Peace Envoy and ngithema ngithi ngoba I'm an avid reader, I'm a person who loves to read and to understand what's happening as izinto awungibona ibona lobuso lo status bag yini envoy Pan African Peace Envoy Assembly it's an organization ye continent yase Africa responsible for peace building, security and order in the Africa continent. Okay. So this organization ifuna ukuthi sipush Pan Africanism. Angisho Pan Africanism ila share khona same ideas, political, social, economical, you understand. As a result but they discovered ukuthi South Africa ayimelelekile kulamazwe. Okay. In such a way that they showed me khona labebeke khona ithombe zama peace ambassadors because we are peace ambassadors. So uma lapho baveza ukuthi lana ke nasi isithombe sa South Africa khona uMandela. So ke it had ukuthi mase seku appointwe mina kwase ngena ke mina kwasuka isithombe saMandela meaning bekungana umuntu usho ukuthi ngigudluza uMandela ngena mina. Okay. So ngaloku kuhamba kwami ngibe international I think kube nomthelela wokuthi ngikwazi ukuthi CV yami ifithe ekuthenini this is a suitable person who can bring peace, build peace we Africa continent esuke South Africa. Remember ukuthi la South Africa these days sinento yokuthi kuthiwa xenophobic singama vigilante. They don't really understand ukuthi what is it, the picture is not good outside. You understand? So kubiza ukuthi kube nayo ipeace ambassador esiyimi ke appointiwe ukuthi ingene le organization. This organization ibuye ihlangane nabo SADC, nabo AU, nabo United Nations. It's a well acknowledged organization. So ke ngiu country director. Kushuthi everything stops with me in the country. La South Africa nje uma sikhuluma ngesandla Pan African Peace Envoy. Yes, Envoy Assembly. Uqala wena. Mina intombazana yaseBaqulusini. Mana ngisho no Ramaphosa mayithu ufuna uqala ukukhuluma ngento ye Peace Envoy. Uqala kimi. Okay. Yebo, uzoqala kimi. Yimina engizokwazi ukuthi ngimlalele ngimdlulisele Africa regarding nje this peace envoy, this Pan African Peace Envoy Assembly issues, peace building, security and all those things. So ngamanye amazwi ke intombazane eyimi engane yentombazane yaseBaqulusini eMondlo ikwaze ukuthi be country director I represent South Africa. It's great kube kukhulu nami ngeke ngakujabulela because lokhu kuba international kwami kwenze ngaba recognized ukuthi I can fit in such a way that ke ngithena uma ngiya ku masipala wami ngoba kufuneke ngiqale ekhaya. Charity begins at home. Indlela engibe welcomed ngayo was so amazing. Ubaba uMeya Mhlonishwa uMkhwanazi no municipal manager umama uDlamini imbokodo ke imbokodo vele imbokodo sathulani nje mase imbokodo bangamukele. They were so happy because nabo
I pride yabo ukuthi bekhiqize bewumasipala bekhiqize u-country director and ngibathandile indlela benze ngayo bayazazi ba umasipala. Yes, they can be politically appointed kodwa uma sekufika into ezinje basebenzisa nje kuba umasipala. Engikuthande kakhulu ke ngokoso politiki bangakusebenzisa ke ngendlela yabo which is their benefit kodwa lokhu ukuthi bayamkele i-country director yasekhaya ngikubonge kakhulu ngikujabulele bakhombisa ukuba matured ngalendlela and they know they are going to benefit because Zwide this Pan-African Peace Envoy Assembly izo assista eintweni ukuze sibe ne peace kumele sidla ngithi kumele kube nama investors kumele kube khona abantu abazothi thina sifuna ukuzoqala ama business South Africa through this country director Dr. Khabo lo khulumayo. So angeke nibe ne peace kwi country nilambile. So ukuze kube ne peace kumele kube nama investment. That is why kubalulekile ukuthi ngibambisane nomasipala wamabaqulusi. That is why ngikubone kukhulu kungamukela kwabo kuhle ngale yandlela ngoba bavele bakhula bayibona ukuthi lento is bigger than umuntu nje. So ngale ndlela bacabangela abantu other than ucabangela bona. As a result ke this Pan-African ambassador peace ambassador eyimi ngizobe izinto engizozenza kufanele ngiconduct ama debates ngibize ama dialogues ama summit abantu abanjengophakela umthakathi no Jacinta kuzomela sihlale nabo phansi xoxe ukuthi kwenzakalani yabona ngoba asifuna abantu abangama illegal immigrants babulawe bashaywe at the same time asifuni country ene unlawlessness. You understand? Sifuni country enforce law at the same time kube ne peace. No ibona ukuthi ngirong accept ukuthi yazi ngirong ngingene country ngo wrong sengiyahamba kodwa ngahambe seshaywa ngeinduku. So that nathi masifika kwamanye amazwe angithi mina I'm talking from experience. Especially South Africa is very warmly welcomed kwamanye amazwe. Bakhumbuza ngisho Mandela kube ngazathi uyi biological daughter ya Mandela. So I country ethandwayo enhle akufuni sigcine siportraya I country yethu kabi kube ne bad picture. So mina I'm responsible for that together with the people of South Africa. Abantu base South Africa ngebakwazi ukuphusha iPan-Africanism uma mina ngizokhuluma kabi ngamanye amazwe onge South Africa. Kanjalo nangaphandle fanele ngikhulume kahle ngeSouth Africa. So ipeace building wide ifuna sikwazi ukuthi sibe ne economy right politically sibe stable kungabangwa kushayane kusithiwa kusekudutshulene kubanga ubukhansela ngenxa ukuthi ubukhansela uzotholani umsebenzi. So akadedelo uzoba ikhansela ngoba vele nami ngiyasebenza nomunye uyasebenza khona imole yakhiwayo khona izitshalo ezitshalwayo sekune peace njalo kwikhanda. Lamazwe mayezwa ngaphandle beze kithi kuzoba ne peace ngenxa ukuthi abazili kuzothatha umsebenzi wethu nabo bazobe be documented sebefundisa ukuthi you need to be documented ukuze uze kuphi kwi-country. So my role ilapho sizokhane sifika ke ekuthenini ke ake sikhulume ngamabhoda sesingawavula namabhoda because each and every country is sovereign angithi. So ke asikwazi ukuthi bese sithi wena South Africa phatha kanjalo lapho thina singaphandle kodwa ku right mase sonke sesishare common sense equal economy common politics. You understand? Kuzokwazi ke ukuthi kube ne peace within the continent yase Africa sizokwazi ukuthi singadlala amanye amazwe akuphi ase Europe. That's my responsibility. That is why izide ngigcizelela ukuthi it was very much important ukuthi ngiqale ekhaya umasipala and namanje still appreciate ngiyababonga ukuthi bangamukele bakhombise nje ukuthi bathanda abantu ake ngisho njalo. Mbukeli lapho ngasekhaya this is uhambo losaqhubeka your first and only digital television that matters. Uma sithi let's move together towards a better direction. So sikhuluma ngento kanje ukuthi uma sithi uhambo lusaqhubeka sikusela endaweni right. Uyabona mhlanje kuyingqophamlando ukuthi iAfrika yonke izobukelwa uhambo lusaqhubeka njengoba usho nje ukuthi you a country director okusho ukuthi nezinye noma ekhona nje
zabeyindaba nezinye idish bazobuka ukuthi uma kukhulunywa nodokotela kwenziwa kanjani. So siyazidla ke ngalokho basitsho njalo bakwaXhosa. We are very very proud and honored. But ke bengisabe ngisazokubuza nami ukuthi hey uthe uma ufika ngaphandle kwanokukhulunywa ngeSouth Africa but usuyihlahlele kahle wayiqondisa kahle ukuthi awuphikisani nento ukuthi akekho umuntu ongenali kubo. Kodwa uma ekhona la ekhaya akaziwe phela ukuthi ukhona noma phela setholakele ukuthi mhlawumbe ufohlile akube nendlela yokuthi ngisho sephelekezwe leyo gitshezo akangathintwa ngendlela njengoba uchaza nje siyethemba ukuthi nje umuntu usazokhanda amadalo ezinye zezinto mhlawumbe solibona nohambo lisaqhubeka khona lapho mhlawumbe kuma plans akho ungena lapho. Ngiyabonga ngipha this opportunity ezwide ukuthi umsebenzi omkhulu owoku facilitate ama engagements with traditional leaders amakhosi ngasebukhosini kufanele ukuthi endaweni kwaze ukuthi kuhlelo ubani uphumaphi ngoba kungenze kuba inkosi sihlalisa umuntu obulele oyisocial langaphandle elibulele sefika uzolihlalisana la seliyazi lona ukuthi how kusetshenzwa kanjani ukubulala umuntu, you understand. Kodwa uma inkosi imverifyile ukuthi ubani lo udocumented yini thina siyipen African Peace Envoy, Peace Ambassadors sizo lekelela amakhosi ukuthi awazi understand irole yayo ukuze adale peace. Kanjalo nabefundisi singabona umfundisi sevule isonto phekwe garage la kwa Fort lapha upstairs usenesonto sewisa abantu asimazi umfundisi imvelaphi yakhe ukuthi uvelaphi. Kanjalo even in the departments engage ama government departments sike sizwe kade sifunda nje ukuthi sikhona kuthiwa kwa teaching ingane ziyafunda isebenzi kodwa khona ezithi zisebenza ngokulala zisebenze mhlambe ngokukhokha imali akukho right. Thina lezo ingane lezo zizogcina zilwa zodwa ongaqashiwe uzogcinelwa eshaya abaphathi kanti abaphathi bayasukela. Even those rumors we are responsible for ukuthi siba engage sithi kuthiwa ngani baphathi zihlanzeni hayi let's calm them down nabangaqashiwe bazi ukuthi i10 yethi ifika nini angaboni umuntu ofunda izolo sengena kusasa sekuyaliwa kwenzakaleni eyibhedlela abangaxoshwa abantu abazothi abangaphandle abazothatha imithi baxoshwa ngani na bangene ngongekho wrong kusho ukuthi kuvuzephi emthethweni. Angeke siyithole sixosha abantu esibhedlela ngoba vele ngeke babebikho, we understand. Kodwa uzoyithola usuxosha abantu ngoba nivumele ukuthi kwenzeke into engekho right. Abantu kumele bafundiswe ukuthi mawuza ifacility yasesibhedlela kusho ukuthi uzokhokhani ucash ngoba wena private. We welcome them ama legal immigrants, we welcome them ukuthi beze ngalendlela okushonga ukuthi iba neskill yizo investor iba neskill esihlukile esingekho, all those things we really welcome them. Kodwa angeke samkele ukuthi kube ne-unlawlessness in the country. Yithina as peace ambassadors esizokwenza lokho. Even our government sinayo i-right ne-responsibility ukuthi sibacele sibabize government kwangathi lapha emabhodini niyavuzisa sifuna le peace, asifuna ukubona abantu bethinto abeshayo kodwa manje nenza nini amabhoda sibuyele semphakathini. That is why sithemba ukuthi sisazohamba uhambo olude nohambo lusaqhubeka TV media ngoba kuningi usafanele nikwazisa abantu ngoba mina ngingedwa noma mhlambe ne-structure sami ngingesisodwa ngesikwazi ukufinyelela ebantwini. Kodwa uhambo lusaqhubeka TV media yilona esizosabalala ngalo lwazisa abantu ukuthi nayi Peace Ambassador isikhona iyanmema asihlanganeni sizokwenza ama partnerships njoba sisho ukuthi khona ama business people outside countries bafuna ukinvesta but bafuna ukinvesta kwi-country njani ene peace engena ama potholes enogesi enamanzi. Those are the things esizozenza thina ilokuza ni Pan African Peace Envoy in the country and the Africa continent. Naso siyabonga ukuthi sikhona lolu hambo liyaqhubeka TV oluzosijijelela lezi intshumayelo esiyishoyo. Mbukeli lapho ngasekhaya ithi ngabankulu ingabisazekeka kodwa ke kugcineni konke kumele sinqume amakhanda siyishiya sabafica beyixoxa futhi ke basazoqhubeka beyixoxa. Ufuna ukubheka nje dokotela mhlawumbe ke since
sila njengamhlanje umuntu wesifazane sisenyangeni yabantu besifazane njengamanje ukuqinisa nje idolo abantu besifazane ekuthenini ke bengazisabi noma ama challenges ikakhulukazi futhi ke abakwazi ukuthi nabo aba own space sabo njengoba uma sikhumbula nje sizo celebrate iminyaka ewu70 abantu besifazane bamasha union buildings mhlambe unikeza nje abantu besifazane ukuthi abaqine idolo. Ngiyabonga Zwide njengoba sikwinyanga yabantu besifazane ngenhlanhla ngine foundation ikhabo umdlalo senene foundation it advocate nje phela ngewomen empowerment. Advocacy yayo is about women empowerment, ukuphakamisa abantu besifazane baqinise sibazisa amalungelo abo nepower banayo. Phela thina sibakhulu kabi kunani, thina sikwazi ukuthwala umuntu for 9 months sihamba naye nje engaphakathi esiswini. Uyacabanga ukuthi omunye umuntu angeke akwazi ukuyena, siphinde mayisekhona simbeke emhlane futhi mhlambe for 2 to 3 years. Thina sinamandla simbokodo, sinamandla ukushaya ngembokodo sibulale, sinamandla okugaya umcaba sikhanda ukudla kuphila abantu. Uyabona ukuthi thina si all over. So kumuntu esifazane as long as ezozazi ukuthi unaliphi ilungelo, fana nelinye ilanga sisazokwenza ukuthi njoba kuyilenyanga sisazobafundisa ukuthi even umsebenzi awufuni ngomzimba, awukwazi ukufuna umzimba ukuthi kuze ngiye lapha phezulu uyohlezi njalo ungakwazi ukusho lutho ngoba wena awuwinanga lesa sihlalo hleli kusithole ngorong. Umuntu wesifazana akwazi ukuyimela, akubona ukuthi mawusushadile usukhona usuphasile. Ngenze kungafuni ukushada kodwa ukwazi ukuyimela. Lowo muntu wesifazane lowo sifuna ukumupha ipower yokuthi uyakwazi ukuphila umuntu wesifazane ungashadile kodwa wenze konke okufana noshadile, because these days siyancwaba abantu abanjani abebelwela ukushada bashadile, bese sibafundisa nokuthi bangahambe beluthwa ke inomi kanjani noma ubani afika azomlutha kanti ezomphuca ipension yakhe udlaliwe ngabantu besifazane. It's rare uthola umuntu wesilisa osuke wasuka umuntu wesifazane oshada nekhehla eseli pension akuzathatha ipension. In most of the cases abafana abancane abaya komama sebebadala bezobaphuca ipension. Sifuna ukubafundisa all those things ukuthi thina siyinzala abantu, isizwe siyophila ngathi futhi sokwenzani siyofa ngathi. Peace building. Dokotela nansi eNingizimu Afrika, nansi Afrika umhlaba wonke jikelele sibongela kakhulu ukuthi sibe nawe la mhlambe nje elakho lokugcina nje. Elami lokugcina Zwide ngiyabonga kakhulu ukuthi ningiphe le platform. It's very much important ukuthi uqale ekhaya. Bizwa nje ku podcast yasekhaya uhambo lisaqhubeka. Ngithi aliqhubeke nokuthi abantu ke bazi ukuthi bano country director kwi country we Pan African Peace Envoy futhi obelonga to abaqulusi, obelonga to abaqulusi municipality, ongowaseMondo, ongowakamdlalose, oganekanene. All those things zenza ukuthi ube ne base wena muntu ukuze uhambe ulungise esinye isizwe. Sengigcina ngithi iAfrica izolunga ngathi thina South Africa ngokuthi sibe ne peace ambassador Dr. Kaboneno lo khulumayo, kodwa naye ngeke akwazi ukwenza engena support ye community yakhe. So I really plead for support to anybody who can think ukuthi nami ngingacontribute njengoba nohambo liyaqhubeka seliqalile layenza indaba. Ngicela liqhubeke, uNkulunkulu anibusise bese sigcina ngokuthi angigcini kuwo kokuqala lithi silenkosi ukuqala ukuhlakanipha kungumesaba uNkulunkulu. Mina ke la ngikhona ngingoNkulunkulu nokuachieve kwami neprotection yami ingoNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu. Undukuzama Nazareth azimshayize emdephuna okungixaka esinye singishaya usesabeka phezulu kweBhayibheli. Sawugaxa futhi ngishisa ngilele phansi maNazareth onyazi lezulu angisangizweli awundonga zongoye awunamahloni mumathamanyala amangaka enzakala emva kwalensizwe engaka. Qhubeka kanjalo ke uthi silandele ke einkundleni zokuxhumana. This was Free Talk with uNhlakanipho Nxumalo. uNkulunkulu makanibusise.